Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. SAPS Gauteng on Saturday 29 November, members of SAPS Atteridgeville arrested a woman for illegal possession of explosive along the R511. The South African Police Service Bomb Disposal Unit was contacted and attended the scene. The explosives were secured and removed for safekeeping. Anginaqiniso kahle kodwa nginesho ukuthi lo mama obanjiwe nalama explosive umama osebenza nozamazama. Umengo wala eSouth Africa ungabanye babantu ababenefita kulento illegal immigrants. Ngake ngayichaza lento ngaphambilini ukuthi uma kungathiwa kunomgodi ozamazama eduze, abantu bomphakathi bayabenefita, amashop ayabenefita, kube khona abantu abadayisa amasaka ababenefitayo, kube khona abaphekayo ababenefitayo. Bese kuthi abantu base South Africa abanye ba provide security for ozamazama. Bese kuthi mhlawumbe abantu abanjengalo mama kuthiwe no, nina transportani lezi zinto plus ngaba la eSouth Africa, so ukuhamba kwenu anizukuseshwa njengathi. Anizukuseshwa njengathi. Ngisho ngoba esikhathini esiningi la asebenza khona. Sekulo nje udaba lama explosive ithi le article, 2 foreign nationals aged between 45 and 50 were arrested after police intercepted a Toyota Quantum towing a trailer along the N1 North in Polokwane. Officers stopped the vehicle, which had traveled from Zimbabwe to Gauteng, and discovered illegal explosive during a search conducted on Friday 28 November 2025. Police inspected the taxi and found 7 bags of explosive, 2,150 connector fuses, 40 detonator cords, and 247 booster cartridge. The vehicle, carrying only driver and 1 passenger, raised suspicions due to its Gauteng registration plate and the long-distance route it was traveling from Zimbabwe towards Gauteng. The explosive recovered from the trailer have an estimated street value of 2.5 million rand. Police seized the contraband along with the Toyota Quantum and the trailer as part of further investigations into how the high-risk material entered the country and what they were intended for. Both suspects were arrested immediately and are scheduled to appear before the Polokwane Magistrates Court on Monday, 1 December 2025. They face charges of unlawful possession of explosive as authorities continue probing the origin and intended use of the seized material. Into engiphatha kabi kulolu daba esikhuluma ngalo nale article besifunda lolodwa elokuthi labantu benza into abangaka bayenze ezweni labo. Nansi into engiphatha kabi uthi lobugebengu ababenze ezweni labo bazobenza la. Okukhomisa ngokusobala ukuthi eSouth Africa asinawo umthetho. Lokho nje kukodwa kuyikho kungiphatha kabi. Mawubezwa bexoxa ngendlela okunzima ngayo emajele asemazweni abo, abafisi nokuboshwa emazweni abo. Kodwa abafuna ukuthi bazoganga la ngoba mabeboshwe laba banamalungelo. Nansi into ebuhlungu. Yebo siyazi ukuthi eSouth Africa sinawo amajele. We don't have prisons, we have correctional facilities. Lapho kuthiwa khona umuntu uyohlunyeleliswa isimilo ayizokwazi ukuphinda abuye emphakathini. Nansi into esinayo thina eSouth Africa. Yingakho ke kuzoba nje. Futhi labantu ababoshiwe balala bedlile, ugesi ukhanya 24/7, banamanzi. Thina la ngaphandle ugesi uyasidurela. Aduru ugesi. Kodwa bona bawuthola mahhala. Yingakho kulula mhlawumbe ukuganga kubo. Asidlulele phambili. Uma sidlulela phambili, the South African Police Service recovered counterfeit, illicit and contraband goods
worth 43 million rand during operations conducted between 22 and 28 November 2025. The week-long crackdown targeted areas in the Johannesburg and Ekurhuleni district and aimed to disrupt illegal trade, affecting consumers and legitimate business. The operations were carried out with support from several stakeholders, including National Counterfeit Unit, Gauteng Counterfeit Unit, POPs, Brand Protectors, NRCS, NCC, SAPRA, ICASA, and private security partners. Together, these entities assisted SAPS in tracking shops and storage facilities linked to counterfeit distribution. Searches were conducted in Johannesburg Central, Benoni, and Langlaagte. Officers seized more than 100,000 items, including clothing, shoes, embroidery machines, and branded labels. Authorities also arrested 3 illegal immigrants. Additional goods confiscated by NRCS and SAPRA included pine gel, disinfectants, toilet papers, scales, cameras, lights, fans, and power tools. SAPS said the operation reflects its ongoing commitment to protecting consumers and businesses from harm caused by counterfeit and illicit goods. The recovered items will be processed by relevant agencies as part of continued efforts to curb illegal trade in the province. Ubugebengu obuningi obenzeka la eSouth Africa benzeka ngoba amaphoyisa asuke engxenye yabo. Futhi abukho ubugebengu obungenzeka bube impumelelo uma amaphoyisa engeyona ingxenye yabo. Ilokho nje ngifisa ukubeka. Uthi wona amaphoyisa uma esefuna ukulwa nalobugebengu angabuqeda. Bungaphela nya uma nje amaphoyisa esefuna esethanda ukuthi lobugebengu ekulosibika ngabo la buphele bangabuqeda. Angeke kubathathe izinsuku. Bangakuhlela nje ukuthi bafuna ukuqeda ubugebengu bento ethize benze ukuthi buphele lobugebengu. Buka izinto abazirecover nje kule zinsuku ezedlule. Uma bezimisele befuna ukwenza into iyenzeka. Amaphoyisa nawo lawo mandla. Angazi mina noma indlala noma uhulumeni akabakhokheli ngokwanele noma inhliziyo ezinde angazi. Ngoba bagcine beyingxenye nje yobugebengu ngenxa yokuthanda imali, ngenxa yokuthanda ibribe. Gcina igebengu sezibathengile sezibakhokhela. Ilokho nje kuyinkinga. Inkinga yethu enkulu esinayo yileyo yokuthi bayathengeka kalula. Isigebengu siyakwazi ukwenza ubugebengu obukhulu obunga-affect isizwe. Qeda kukhokhela umuntu oyedwa. Kusafara isizwe ngoba yena ekhokhela. Angazi mina noma uhulumeni akabakhokhela imali eyanele. Kunje ngoba phela i-payslip yamaphoyisa ngikaze ngayibona. Kodwa nje manje ngiyafisa ukuyibona. Ngiyazi nokuthi ama-metro ahola kakhulu kwedlula amaphoyisa kodwa iwona athatha ibribe kakhulu kwedlula amaphoyisa. Yangixaka-ke le ndaba ama-metro, EMPD, JMPD, TMPD bahola kakhulu kwedlula i-SAPS. Kodwa labo bantu ibona abathatha ibribe kakhulu. Manje ngiyacela owazi yangilekelela. Ngabe uhulumeni akabakhokheli ngokwanele. Imali akabanika yona incane kakhulu. Ukuthi bangaze ngoba phela masihamba nasemgwaqweni impilo yethu worth u20 rand. Uyakwazi ukuhamba ngetaxi. Udriver wayo ongena license. Itaxi yona ngokwayo ingabi sendleleni ingabi namthelo. Ngoba udriver khona uzokwazi ukukhipha u20 rand. Uma nje hlana namaphoyisa uzokhipha u20 rand bese zonke inkinga ziyaxazululeka. Ingakho ngizibuza labantu laba ngabe uhulumeni akabakhokheli ngokwanele na? Angibambe le video. Bengikwazisa nje okwenzekile la ikakhulukazi lokubanjwa kwama-explosive. Ukuthi ngithi yazi thina kahle kahle asinayo i-country thina.
thina asinayo country. Nanawa sidibane kwividiyo elandelayo. Ngiyabonga.